Cha, kujule mbijana-ke mina okwami ukufa. Okwami kwaqala kude le emumva. Uthando lusasikhulisa ekubeni nalo lusakhula. Sathula salibuka. Lwavuka uthando lwazithuntutha nathi savuka ngalo sazithuntutha. Sathula salibuka lolu thando. Lwathenga izimpahla ezintsha zabantu abasha, lwaqonda lwaba ngumuntu omusha. Abanye bethu la uthando libathole bebulawa inkemane base besebenzisa lona ukudla ukusha. Ngapha umuzwa wenkanuko uyaqala uyajula. Ngapha umuzwa wenkanuko udlala inkositina yokufa. Nginokusibuza nginokuziphendula. Wena njengoba uhleli nje la uyazibuza uyaziphendula ukuthi kungenzeka yini mhlawumbe ukuthi inkanuko ingumuzwa obole ngokuphuthuma ungakafiki kwinhliziyo yokuthula. Hey. Kwinhliziyo yokubumba, kwinhliziyo enenxeba elingakaze lathunukwa, kwinhliziyo engakaze yathukwa, kweyisikhwama samadayimane, inhliziyo edweba isithandwa sifane nesinkanyezi namaqabunga, kwinhliziyo efika isikhala ibe siyasithunga, kwinhliziyo efikwa ikhala ikhala ngokuthi hayi la kusekho ukuthula. Saqala sonke uthando, uthando salifunda ngezindlela eziningi ezahlukene zokufa, ukufa komphefumulo ophilisa umzimba ngomuzwa wokubuka nangomuzwa wokubukwa, iphupho eliphefumula ngenxeba elingasakwazi ngisho nokuvuka liyozifeza kabusha okanye libalekele kweliqothi ilunga lomphakathi njengosamkelo liyoziveza kabusha. Sona lokhu bafethu uthando belikhanya njengelanga lawa lacoshwa zinkukhu kwaba nenqwaba yamathuna. Abanye bethu la uthando lubakomelise ngezintambo ezinde ezinhle zokuzikhunga ngeshwa nangenhlanhla, abanye basibone sebezigqashula. Kombe thina abantu lethu uthando alifani nolwamajuba, sinamaphutha. Inkinga yethu siyavilapha ukufunda. Igama ngingu-Unathi Mthwazi, eliqothi ilunga lomphakathi.